Smile mahala ngitsho baba usawenza shopping complex Season at back. Japan? Yeah. The máquina eu acho que é mais. uzizwa unjani? mina ngizoba ibhlemu lomdala ngoba yena vele amabhaloni la engathi ngake ngilithenge nami ngibe nalo uma abamhlophe laba bebesicindezele sebesukile phezulu kuyoba yimi engiyothenga ibhaloni lapha uqala nempela ke lifezekile lelo phupho.